Makabongwe, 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 makabongwe. Makabongwe, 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 uphakeme, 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 unamandla, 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 uyingcwele, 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 makabongwe, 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 makabongwe. Ngibingelele egameni lenkosi uJesu. Sona namhlanje ngibonga uJesu ngeviki eliphelayo, ngibonga sigcinile iviki lonke, siphile ukudla, inhlalo, uphahla, izimpahla egameni lenkosi Jesu Kristu. Ngibonga nokuvakashela kamama-ke umzukulu uSibahle, siyabonga ukuthi angabi nesithukuthezi, abe nomuntu axoxisana naye, ahleli naye, noma bebuka itori njalo, angabi nesithukuthezi. So siyambongela-ke kuNkulunkulu ngalokho. Sibonga nanokuthi-ke uSibahle-ke ephasile, umama nakhona wamphekela ikukhu fresh ukuthi si-celebrate naye uSibahle ekuphaseni egameni lenkosi uJesu Kristu. And then-ke unyaka-ke mina-ke sengiqeda la kuleli khaya, ngiyabonga uNkulunkulu ongcinile unyaka wonke, ongabanga lula nhlobo, ongabanga muhle. Ngibonga ukuthi uNkulunkulu ungcinile, wangiqinisa ekukholweni. Ngibonga kakhulu izwi lakhe kwabaseRoma chapter 8 la
ami sokukholwa from the day ngazana noJesu Kristu ukuthi kube namhlanje. Ngibonga kakhulu ukuthi kulelo zwi kuthi konke kusebenzelana kube okuhle kuKristu Jesu. It all works for the good. Whatever happens, it works for the good according to Christ. In Jesus' mighty name, singabonga kakhulu uNkulunkulu kukho konke. Egameni lenkosi uJesu Kristu kubonakala-ke ngumuntu ozoqala eBergville and then bese ngidlulela eLentuza eDurban. I was looking forward ukubuyela eDurban nomama kulo nyaka ngoba zilokhu zikhona izinto esingayiqedelelanga ngoba futhi kulo nyaka the time seDurban saba nenkinga. One, umama waba late ngenxa yokugula kwesibili, and then sahlala eDurban for that 2 weeks yokuqala zange sikwazi uba sihambe indawo ezanele ngenxa ye-weather. So kuningi sagcina singakwenzanga. So unyaka wonke-ke bengibheke ukuthi-ke hayi sisobona-ke ngoJanuwari okungase kwenzeka-ke kulungile nalokho. Ngiyambonga uNkulunkulu ekungcineni kwakhe nokuthi-ke kwalapha eBergville uzongihambisa kahle ngoba ngibona ukuthi madlule eBergville Monday ngihambe naye once and then sengiyodlulela eThekwini ngisuka khona. Ngizovele ngihlale iviki ukuthi kumane ngiyo-attenda-ke umshado kaLindiwe. Yisona sizathu esingenza ukuthi ngivele ngihambe Monday makuwukuthi uMandla uyahamba Monday. Make ngahambi-ke Monday usho ukuthi sengiyohamba-ke ngelinye ilanga-ke mase ngihambela ukuthi ngiye-Durban straight because ukuya eBergville bese ngibuya ngapha kuzoba inkinga kumina. Ngiyambonga ngakho konke uNkulunkulu angenzele wona. Ngibonga ukuthi ngisasindisiwe, vele uye osisindisayo. Igift yensindiso yakhe egameni lenkosi Jesu Kristu. So ngiyazibongela kakhulu ngensindiso kaKristu Jesu esigcinayo ezimweni zonke okuyigugu kuthina ukuthi noma ngalahlekelwa yikho konke kodwa uJesu yena inqobo uma engangilahlekelanga kwenele. Ngiyambonga uJesu ngakho konke egameni lenkosi Jesu. Amen. Khuluma. Yazi umthetho wakhe ekhaya. UNkulunkulu ukuthi ngiphile zonke izinsuku nokuthi nempahla zeChristmas. Ngibonga ukuthi futhi bashona ugogo nomalume eSilawani uqeda nabangani bami sihlaleni kahle. Amen. Ngiyabingelela egameni elihle lenkosi uJesu Kristu. Amen. Amen. Bonga uNkulunkulu usilondile iviki esaqala kuze kufike namhlanje. Bonga ukuthi ngolwesibili siphumelelisile ukuthi siye ku-Power Room le endaweni yaseLens simukusele umntanakhe umthandazo khona oloko ayengena esibhedlela ephuma fike phakathi kwendlu leyana uye uyahlanza wanwe makalaphana aye esibhedlela odokotela bangaboni lutho. Uye kuphela owanenkinga phakathi kwendlu leyo. So uNkulunkulu uzathi angaba naye ngoba ngithi mangikhuluma phakathi nje lezi ndlu ziyahlupha ezike zahlala abantu baphuma mabephuma abakwenza lapho kulendlu imimoya leyo iyasala abahambi naye kungena umuntu emhluphe. So ngithi ngegama lenkosi uJesu usho noma ungena eminyango uthi naku kwamaklala la kukaJesu sikhonza uJesu ophilayo hamba moya omubi. Sengisho ukuthi siyambonga uNkulunkulu nalokho nabanye abantu banezicelo zabo. Siyabonga uNkulunkulu sathemba ukuthi ubaphendulile ngazo. Sibonga ukugcina nokulondoloza. Bonga noSibahle asivakashele. Hlaba inkukhu ehluleka lokuyidla njalo sayihlala iplate sengiyaqedelela mina nami ngoba msengiqalile ngoba iloku ihlala ngiyisuse la kuma-fridge yonke indawo sibawushiye izinto thule sezidliwe. So ngilokhu ngibike lapha nekamereni ayisemnandi kangako
Siyambonga uNkulunkulu ukuthi sesifike egcekeni kwayo. Siyambonga uNkulunkulu nempilo asiphe yona ngaphakathi kwekhaya. Aloku enathi esilondile ukuphuma nokungena kwethu ngaphakathi kwamasango. Siyambonga, siyamdumisa. Sithi akekho omunye esifanele ukumkhonza uJesu kuphela igama lakhe, futhi simkhonze njalo njalo. Uyosipha impilo, uyosipha amandla okwenza nezinto esifuna ukuzenza. Ngiyabonga futhi nokuthi umphile ukuthi ngikwazi ukwenza namakhekhe, ngizame leyo resipho. Noma ngase ngikhohle ngasayenzanga kahle, mhlawumbe ngibethwe ngathi ibakhulu, kanti kade bekhuluma ngobusoft bamakhekhe, kodwa mina ngiboni ngokuba rafu laphezulu kwenzeke kahle. Siyambonga uNkulunkulu nako konke ngempilo asiphe yona. Siyambonga. Sibonga ngelihle igama lenkosi uJesu. Amen. Amen. Makabongwe magabongwe.